Iyakhula ingcindezi nakubalimi abasafufusa ukuthi nabo bakhiqize ukudla njengoba izwe lingaphansi kweLockdown ngenxa yegciwane iCovid-19. Owengamele ezolimo KwaZulu Natal uBongiwe Sithole-Moloi uthi wakhe uphezu kwezinhlelo zokulekelela abalimi kanye nezakhamuzi ngembewu ukuxosha ikadi eziko. Sithole-Moloi uthi benguMnyango wezolimo KwaZulu Natal ngaphansi komkhankaso othi One Home One Garden sebenikele ngezinsiza kanye nembewu kuzona zonke izifunda esifundazweni. Bagxile kakhulu emzini entulayo ephethwe izingane kanye nehlala abanokukhubazeka. We started with those households to say these are the equipment that we are giving you and the seeds that are organic, that you can plant organically so that you gain the protein. Umbono ukuba izakhamuzi zilime zize sifinyelele ezingeni lokungena emkhakheni wezolimo njengabakhiqizi bokudla. One Home One Garden is one of the programs that we have at the department. But also we have 1 hectare, 1 household. That means that now that person is not only growing for consumption only, but it also can take the surplus and sell that surplus and then start building his income as that household. Bakhona abasabelayo emphakathini njengoba eHowick osomabhizinisi kanye nabalimi bendawo benikele ngezinkomo ezevile kwezingamashumi-60 kwabaswele. Njengamanje uMnyango wezolimo KwaZulu Natal usezinhlelweni zokuzikhiqizela izimbewu ukuze ulekelele abalimi bakwazi ukukhiqiza ukudla.